Iningizimu Afrika ibiyaziwa kakhulu ngenqalasizinda eseqophelweni eliphezulu, kodwa ke konke lokhu kuya ngokuya kuba umlando. Kuyaqhubeka ukucekelwa phansi kwempahla kahulumeni okhona kuyo iziteshi zezitimela kanye nezikhumulo zamabhasi. Namarobhothi kanye nezibani zasemgwaqeni nakho kuyashabalala. Kuwo lo mnyama liyadlondlobala ke ibhizinisi elithengisa izinsimbi ezindala okungama scrap yards. Izakhamuzi zikhathazekile. These infrastructures, they are harboring criminals, and then we ask the government to help us about this infrastructure. Isizwe sothingo lwenkosazana silahlekelwe unembeza. When we had a service of Good Friday, they stole a front light. You know, when the service was on, we could hear a bang. Amathuna ase-Avalon asephenduke indawo yobugebengu. Lena yindawo elele iningi lezishoshovu zomzabalazo ezifana noCharlotte Maxeke, Lillian Ngoyi, Helen Joseph, Joe Slovo, Hector Peterson kanye nabanye. Kodwa ke konke lokhu izigilamkhuba azigqeziqakala. Zikhipha amatshe esikhumbuzo bese zwadayisela abangcwabi abaphumule neze ngokuthula abantu abalele lapha. People are crying here inside ukuthi what's happening, what do these people want? Okuzodingeka ukuthi izwe lifinqe imkhono lilwe nalesi sihlava. The way things are happening, and definitely we need deep prayer